Ah, that's you see the star, you're the star. You're gonna watch that there. Yes. Macingano wakhuluma isingisi wajuluka. Mthini ni? Bathi wakhuluma isingisi wajuluka. Bengiphakathi bengathi uzoshuta mina leBhanoyi. Phakathi shiqa. Salmanan maphinga konakala manje. Tumpan pete nagalo nebu, tumpa nebu, ka untala. Bafo, angihamba nawe manje. Bafo hamba nabangaki la? Ngicela ukungena kuwena. Nawo ngola ngizwe ayiwolo thepi sibo abantu saka mkhulu manje Mgiliji yela basuthi ihlekiswe intathela isekho ngisho imoto yelanga ile phambili
Abantu abahlekisi madoda. Bathi ngizobuye ngathi ufuna ukuba yisilo. Baba la. La hu bangabe batshe ngo bahambe la ngoba bahambe bathi